Be loyal. Mina ubaba wami ozala mina enkosini uShongwe. Awuthi amen. Futhi mina baningi abantu bakaThixo engibabona ke ngibathandayo. Angingala ngithi nalo ubaba wami, nalo ubaba wami, nalo ubaba wami, noThithi Jesu ubaba wami. Hayi, mina nginamunye ubaba enkosini. That is loyalty. Ngingababona bonke ngibathande, kodwa ke munye. That is loyalty. Lo muntu engithi ubaba wami enkosini, ngisuka naye ngineminyaka ewu-15, 1 5 1 5, for 35 years now. Awuthi amen. Ngino 50 years manje. Ngisuka naye lo muntu lo bengino 15 years, soloko ngimile nginaye, ngize ngihamba ngomthengela nemoto. Loyalty. Haleluya. Zifundise mntanami ukuba njani, ukuba loyal. Ungabajikela abantu abake bakubamba ngani ngesandla. Ungabatshela makhalati, ungabajikeli abantu, ngoba sigcwele ngabantu abangamamenemene. Amamenemene akwazi ukuthi "I love you," kanti abakufuni, bafuna imali yakho. Anivumele ithi amen. Hey, kodwa amanye amadoda, abazalwane, a-loyal man. I think bengine one on one engithinte kakhulu, one on one, le one on one engithinte kakhulu. Last week ufika omunye ubaba, umeme umfazi wakhe, le inyawo wayibamba kanje, umeme umfazi wakhe, athi since 2021 baba bamthakatha lo mfazi. Wayemuhle lo mama lo, waye right kabi lo mama lo, bara bamshayile waba isipoko kanje. Lo baba umeme umfazi wakhe, athi, "Baba, ngiphila impilo yokumema, ngiqukule ngise toilet since 2021." Siyibiza ngani lento leyo? Loyalty. Asinabo abantu abanjalo, sinabantu abanamanga namamenemene namaqhinga la. Abantu bamaqhinga namamenemene yilabo esingabafuni. Indoda imeme umfazi, iphinde ithwala umfazi imise toilet, iphinde ithwala imfaka namapampers, ize naye ku-one on one kimi, imfake amapampers. Indoda ithi, "Baba, nawe ungangiphilisela lo mfazi." Yini leyo? Loyalty. Asinabo abantu abanjalo. Sinabantu abakwazi ukuhleka phambi kwakho, nabajikela ngala bathi, "Kodwa siyoyigudluza kanjani lenja?" Bantu abaloyal asinabo. Sinabantu abema nawe mameya ngoba kuhamba kahle, akubheda ngeke uphinde ubabone. Sinabantu abema nawe ngoba basabona usafaka i-foundation, usafaka ney'nwele ey'durayo. Ayipheli i-foundation, akuphele ney'nwele ey'bizayo, ngeke baphinde balibambe neqhingo lwakho. Sinabantu abema nawe, my brother, ngoba usahamba ngemoto. Ayifi imoto noma ithathwa ibhenki. Uyoshaya please call, angeke bawuphendule please call wakho. Uyosenda imessage, bathi babhizi. Babhizi kuwe ngoba bakuthathele enhloko. Abekho busy kulabantu ababafunayo, abekho busy kulabantu ababathathele enhloko. Wena ngoba bakuthathele enhloko, they are too busy for you. Loyalty. Bona indoda mina, awuthi amen, eKempton Park ithwele unkosikazi, imemile, athi, "Baba, iyona impilo yakhona, ngicela ungisize. Ngiyaqukula kuyiwe toilet, ngiyaqukula, ngitshintsha ama-pampers." Ngeke ukwenze lokhu. Kwenziswa yini? Loyalty. Tshela makhelwane, "Makhelwane, salutshintsha namhlanje." Akakuzwanga. Thani, "Salushintsha namhlanje." Haleluya. Musani ukuthi le lamanzi lomfula ophuze kuwo, nawe uqeda uphinde uqhamele. Ningawuqhameli umfula eniphuza kuwo. Banini loyal. Sishoda ngabantu abaloyal la kuleli bandla. Can I tell you something? Mine ngiyayazi akamindu kuyasebenza. Ene ngendlela esebenza ngayo, noma ungangithatha kusasa uthi ase Upington, nangifike Upington ngitshela abantwana bami ukuthi connectani amakhamera, nibize fakazi. Angikaze nginyathele Upington, nizawubona abantu bagqwale bafakazi, babonga ukuthi uNkulunkulu usizile. Mara angikwazi ukuhamba indlela ende nabo bonke labantu ngoba abekho loyal. Haleluya. Phaka mama Mthuli, batshela ukuthi sihlangane ngamuphi umnyaka mama. Hlala phansi. 9 years. Uma ngiqoqela umama Luthuli uthi, "Babudlovu, kulo 9 years wangithola kunje, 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 kunje. Namanje ngiyakulandela ngoba ngasizwa nguwe, ngasizwa nguwe baba, ngasizwa nguwe. Namanje ngiyakulandela, ngasizwa nguwe." La kuleli bandla sishoda ngabantu abanjani? Abaloyal. Iloyalty ngiyibone njeni kuphela yinja, noma lingathi umgodoyi, kodwa umgodoyi une-loyalty. Laba abangasiba bomgodoyi abanayo iloyalty, kodwa inja enomsila loyal. Loyalty. Alikho ibandla livume, ibandla lithi amen. Loyalty. Haleluya. EMaritzburg bekufakaza omunye untombazane, usuku uyakhala, waseMooi River mama lo ntombazane. "Bazalwane, babundlovu, mina ngabonana naye eMooi River, mina wangithandazela bazalwane, zavuleka into zami, ngiyasebenza, nginemali." Uthi lo ntombazane ufakaza yakhala, athi ngase ngiyayekela ukuze esontweni, ngabona kureversa, kuyareversa, kuyareversa, sengibuyile kuzoqolisa bazalwane, ngiyaqolisa. Le Maritzburg le. Haleluya. Philo yamamenemene le nkosini ayifuneki. Yiba njani? Yiba loyal.